ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asibheke lana isibalo sengikubhalele sona vele sengase ngaxhuma nangaphandle kwephawu lethu lolu sibalo d over dx. Sibukisise noma sizama ukugqamisa u-x. Uzikhumbuza ukuthi ngaso sonke isikhathi uma usebenza ngalezi zibalo ezikhuluma ngama-fundamental theorem e-calculus ukuthi izinto suke seziguquka sezibanjani seziya ku-x. Kodwa-ke ngaphambi kokuba senze lokho ngizothanda ukuthi asike sithi ukuguqula bona nje bangiya phansi phezulu. Asithi ukuguqula ama-definite integrals ethu. Ama-definite integrals ethu yini-ke? Yelo b nalo a. Asithi ngezansi isibalo sami mhlambe besibhaleke kanje njengokujwayelekile nangokomthetho. Ngino b ezansi a ngibe no f of t dt equal f omkhulu of b minus f omkhulu of a. Angithi ngokomthetho fana ngabe khamba ngaleyo ndlela vele ukuthi kube u-b osusa u-a. Kodwa manje sengifuna ukuthi ngiguqule ngehlise noma ngisuse u-a ngubeke endaweni ka-b, u-b ngubeke endaweni ka-a. Asibone ukuthi-ke uma ngase kwenzeka into enjengaleyo singathola ini. Uyabona la ukuthi ngibhale noma ngehlise okufana ncamashini yaloko kulapha phezulu, kodwa ngahlukisa ngani? Ngahlukisa ngo-negative. Ngafaka u-negative ngaphandle noma ngemuva kophawu lwami lwesibalo. Ngazofaka futhi u-negative khona la emva kwa f wethu. Ngaqhubeka kanjalo ngasalelwa yini? Okuzokwenza ukuthi ni ama-definite integrals ashintshe ikhala noma ashintshe indawo. Esikhaleni sika-a sekukhona bani? U-b. Esikhaleni sika-b sekukhona bani? U-c. Khumbula ngaso sonke isikhathi incese sekukhona u-a. Khumbula ngaso sonke isikhathi ukuthi uma ukuthi ufuna ukushintsha indawo zama-integrals ethu usebenza kanjena njengoba ngenzile ezansi. Asithi-ke manje sengiyofuna i-derivative-ke manje noma sengiyofuna ukubona umsebenzi we-fundamental theorem yethu ye-calculus. Nasi isibalo sami lapha enzansi. Uma sengisiqhubeka-ke isibalo sami sengisisa ngalapha eceleni ngibona ukuthi siguquka kanjani sona. Ngithemba ukuthi usukuthola kulula lokho asingincamathisele lokho njengoba kunjalo ngikudedele dedelela ya ncasince khona la mele ngiyochafaza khona. Base usufika la izansi sesingashawela izandla-ke manje ngoba phela sekuthanda kuba lula kabi ukuthi senze izinto zethu zokushintsha. Ethe sishintshile indawo zika-x no-3 buka-ke isibalo sethu sesovela kanjani. Soba ne-square root sethu sibe no cos wethu sibe no x esikhaleni sika-t. Kalula kanjalo.